silwane. Sayini gogo. Uyakimi hayi wena. Akuphi mengampela lapha. yankulunkulu wamani ngikuphathise silwane. Ini. Ngiyakushiya le ngifuna ukukunikeza na imali le ngifuna ukubhadala ngayo le ngomo silwane kalasibiya. Gogo ngathi ngikuchazela ngithi vula Nedbank ngoba imani wallet wala. Yesilwane. Lebona yabona lo ufuna kakhulu le mali silwane Nedbank ngoba manje lapha angifuni kuya le bhange phela. Awuthini lebhange nguthatha icingo la ukhona khona uvula mobile uvula icingo lakho Nedbank ngoba imani wallet udinga nje i-ID number lapha gogo. Awuthini lokho ungathi kube ne-account awuthini lokho ungathi kube nani gogo. Yesilwane la mali. Lapho akuthi uvota wena lokho bemalayini lena uvela uthumela imali iyongena kulo muntu. Ngiyangifuna lokusenda ikuku silwane ikuku le mali ne-10,000 iyadlula le yankomo. Gogo kulo mobile money wallet wa Nedbank ungasenda up to 15,000 ngelanga kodwa 15,000. Hayi bo silwane. Awuzawufuna ukungilalela. Because ngalokho sikufasta lokuvula. Angikwendise. Ivala mfana. Ivala mfana. Yabona. ID yakho gogo. Mani ngithathe matise ke Sathi ubeke ngivula manje kufasta uma ngale. Nedbank ngobi mani. Wallet.